It is what it is. It is what it is. This concludes our danse macabre. Portions of the proceeding were recorded. As for the rest of it, I'm very much afraid it was all in your mind. I don't intend to indulge in any post-mortem. If you haven't been murdered, I can only say, better luck next time. If you have been, good night, wherever you are. 1 hour later. Lo simbonile nje yami chisana slay no nami uyazala azuthini phela akona phela lamathini kanjalo nami yiwo phela lawo yiwo lawo phela ubona yonke ngikubona ke awuseqondile phela nawe uyayazi lo awuyazi cheers sure sure A few moments later. Basha. Ayingani yakhe. Ngilimele umona mase ndokunithezini naqala ukuthi andami kulayini yakho mina mjida andami kulayini mjida phethu go size extra night ngokusolo hayi ethatha kanjani manje uthini manje ngiyama manje yami ngithi azingaphuthu asasiphethuka amateki umama uqamba uthanda so uthe futhi ngabonisi no. nyoka